sibuye enkonzweni ebalulekile nenkulu kangaka. Sibongile uNkulunkulu wethu ukuphila emzimbeni wethu nokuthula ngegama likaJesu. Oh Jesus. Sesizoya ezweni ke basabani. Namhlanje sizofunda izwi namhlanje. Singahlala phansi sanibona bazalwane. Sesibuye ezweni senkosi. Ngifuna ukuthi ke bazalwane, into engihluphayo leli verse labavesi siwafunda namhlanje angihluphi iviki lonke ebandleni likaJesu. Ukuthi ibandla likaJesu kulezi insuku alisathandana, asafunani. Bazalwane, namhlanje ngiyakhuluma abasathandani bazalwane, abasafunani. Kodwa kuyabonakala ukuthi akukaze kwathandana. Sukela nje eqaleni kwendaba akukaze kwathandana. So ihleli indaba yokuthi bazalwane sithanda. Yini ukuthandana gogo? Umyalo omkhulu uNkulunkulu asishiye nawo. Ukhona into okumele uyihlukanise okuthandeni umuntu. Uthando bazalwane awuthandi ngoba uzothola something. Kuhlukanisa inkanuko nothando. Uyimthanda engayenzanga lutho enhle. Wena umuthanda, wena wenziswa likaNkulunkulu wakho. Yokukhawula makhelwane. Namhlanje yajika indaba. Siyathandana makhi. Uzolekhathe ezinje makhi. Nayo uthando ungasekho makhi. Siyathandana makhi. Ithini Matthew 24 verse 12. Matthew 24 verse 12. Ifundeka kanje. Isihloko ukuchithwa kweJerusalem nokufika kwendoda yomuntu. Hayibo. Kwendodana yomuntu. Namhlanje stress Kwendodana yomuntu. Verse 12. Ngenxa yokwanda kokubi uza kuphola uthando lwabantu. Kodwa okhuthazelayo ukuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Baba siyabonga izwi lakho namhlanje mini baba egameni likaJesu uNkulunkulu kuleli bandla enza amathanda ngegama likaJesu Kristu ongcwele. Asifunde uJohane ukugcina leBhayibheli lokucala isahluko 4 verse 7-8 kwamanje. uJohane wokuqala isahluko 4 verse 7. Bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandayo. Hayi bathandekayo uthando luvela kubani? Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Ya, bayamazi uNkulunkulu. Nabo bonke abathandayo bazelwe bayamazi. Ya, ongathandiyo akamazi
ngokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lulokhu kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kepha ukuthi yena wasithanda thina wathuma indodana yakhe ibe yinhlawulo ngezono zethu. Bathandekayo, uma uNkulunkulu wasithanda kanjalo, nathi simelwe ukuthandana. Uma nje uNkulunkulu wasithanda kanjalo, ayemuntu bafowethu. Ima uzawuchubeka late. Singahlala phansi bazalwane, ngiyabonga. Amen bazalwane. Asithini kancane bazalwane. Namhlanje bazalwane sikhuluma ngani bazalwane? Babushabalala ngothando. Ngiyakuthanda babushabalala ngothando lukaKristu. So makuthiwa uthando lukaKristu uthando olungcwele. Phela manje inkomishi iphambene, yabo. Sekwazi kwaba nzima ukuthi sisho njalo. Ngiyakuthanda isihlobo sami lapho ngothando. Engathandwa ngalo ngafunda ukuthandwa sengisezulwini. Sengilanjalo bazalwane insindisweni. Sibongile enkulu, ngiyakuthanda ngothando. Ngathandwa mama uMbulu, ngiyakuthanda. Mama uSibeko, ngiyakurata. Ali rato la mrena Jesu. Asishaya Mkhulu. Ngiyakurata mkhulu. Ali rato la mrena Yesu. Lenda ngothando lukaJesu. Ngothando lukaJesu ntokozo, ntokontoko. Usandile ntokozo ndlovu. Ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda lapho thando shabalala. Joyce Mbuli, ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Zandi ngothando lukaJesu. Onjubanga uthi ngiyaye uvama ukuba thatha amalifu. Lord, ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Hallelujah, precious ngothando lukaJesu. Sibongile ngothando lukaJesu. Herorayina ngothando lukaJesu. Dudladule ngothando lukaJesu. Siguqa ngothando lukaJesu. Nozipho Mbuli ngothando lukaJesu. Uthando lukaJesu. Olobuhle uthando lukaJesu. Sidudla uthando lukaJesu. Konga uthando lukaJesu. Nawe uMponco nje, nawe umunye uMponco nje lo. Uthando lukaJesu. Sidudla ngothando lukaJesu. Aphela sosidudla nawe manje dudu ngothando lukaJesu. Tholi Dlamini ngothando lukaJesu. Ayanda Nyamani ngothando lukaJesu. Thwala aphela manje vele sokufanele ube uthwala ngempela. Phela uwe manje sikwazi ukuthwala. Ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Sunday school neAsmos isho iyo Sunday school. So haleluya bazalwane. Akasikhuzaneni bazalwane, inkosi ngakabuyi. Ukuthi uNkulunkulu uma esilanda ezonweni, wasilandela umsebenzi wakhe. Uyabona mama uSibeko, kumele sithandane. Abantu babona uthando kithi. Ngoba ngithi uthanda kusekho kubantu khona ukupretendelayo. Thina sithandane ngothando lukaKristu. So
ngoba enza kahle. Yekho noyi-one phela la ingilosi. Umthanda namaphutha akhe. Esuthando lusiza umzalwane alungise amaphutha akhe. Nalo othandwayo namaphutha angabi siwula. Angaboni ukuthi uthandela ukwakheka. Mabone naye. Angabuhlanga. Ikhona into eshiwo ma-2000 kulezi insuku. Ayikha. Bengazi ukuthi ama-2000 ngizawavuma mina dokotela. Ngoba vele bengazi ukuthi ngabantu bomsangano. Athi ama-2000 isibhamu sehlaleni babushabalala. Makhona nje umuntu enzinto esangene. Athi isibhamu sehlaleni. Hlalela phansi isibhamu sonke yonke into endlini iyadutshulwa. Khomba noma ngabe yintuthu. Mawuthi uthandwa mawungabuhlanga. Ngokuthandwa mamshabalala kusimuthi. Kwathi ngenxa Yesu wasithandayo. Uma senza izwi kaNkulunkulu bazalwane asipretend. Asicompromise. Senza izwi kaNkulunkulu ngoba izwi kaNkulunkulu likhulu. Uma senza izwi sithokozisa uNkulunkulu osezulwini ngathi. Kumele uNkulunkulu azishaye isifuba ngathi. So inakho ngisishabalala. Lithi eBhayibheli singayeke ithini ukwenza kuhle. Senze okuhle sesishayiwe. Senze okuhle sesikhathazekile. Senze okuhle. Yini indawo uNkulunkulu uthanda okuhle. Ikhona into elishintshe khona. Elele yomuntu. Abasana 12 verse 2 uthi iguqulwe isimo sengqondo yenu. Iba nani nokuhlolisisa. Uyabona babushabalala. Okuhle okwentando kaNkulunkulu. Uma inqondo yakho seyishintshile ayisacabanga into zasezweni. Seyicabanga intando kaNkulunkulu. Yebo. Cabanga. Ayicabanga. Yezweni bethuwa bakutshela uthando bekushiwo kunye. La khulunywa ngothando kaNkulunkulu khulunywa nge-agape. Ukuthi wonke umzalwane kumele abe ne-agape. Umzalwane kumele athande eseka angahayi alinde. Athembele izinto esathi hayi bazalwane ngiyathanda ngithanda. Yini inhloko yendoda babushabalala? Inhloko yendoda uKristu. Ya. Kuthiwa-ke amadoda athandana umkeni. Engathi kuyo inkosi. Lapha emadodeni uKristu ngithi inhloko yethu bakusithola. Kusho ukuthi uKristu ulithelile uthando kithi. Thina abashadile bayathandana. Abakhalukani babushabalala. Ngoba inkanuko iyaphela. Inkanuko ifana nokulala. Masadlile wena suthi wena lokudla sidala ngakho. Phela nawe wasala. Washiwa yinkanuko. Ngokubana wathi utholile bakutholile wadla phansi. Nawe ungafakaza noma ungamona unabahlobo. Inkanuko dokotela ifuneki. So indoda iba nothando. So lithi bathandeni hlalani nabo nokubazi bayizitsha ezithakathaka. Uzomthanda namaphutha akhe. Umfazi akathanda umfazi. Indoda inikezwa uNkulunkulu uthando indoda. Ayikwazi indoda babushabalala ithi hayi lo mfazi ngizoshada naye ngizomthanda ngendlela. Akwenzeki indoda.
ngoba indoda ayiphiwa ukuthanda ngendlela. Manje umfazi yaza ngavuma athi yebo ngiyafuna ukushada kodwa kakezona nethi nje ubambe isithembiso sokuthi uthemba uzomshada. Yabona mo wenza zonke izinto umshado nangelanga lomshado ngendlela wena wenza ngayo. Uyabona mosonke uliveza uthando agcine sekuthanda. Umfazi ufunda endodeni uthando. Indoda yiyo efundisa umfazi wayo yonke. Nethi yamazi abasebafunda kakhulu. Ngikwazi bakhulumela. Yingakho ngokuNkulunkulu mamshabalala nawe mamsithole. Kwathiwa umuntu akahlali ngabo azenze yonke indaba emshadweni. Ngoba manje kufanele ufike nendoda nepackage yothando. Imfundisi. Abantu uyabezwa bonke bekhuluma ukuthi yena nebengazi. Bensaba noma bethi uyamthanda. Ngithule. Wathi mase sishadile wathi hayi phela mangabe ngithi ngiyamthanda. Nawe uphendula uthi nawe uyamthanda futhi. Kodwa wahamba isikhathi wagcina seyikhulumela nje. Eseyikhulume ufundise indoda. Lokho nami ngibonile kwami ngomshado wami. Ukuthi owami wafundiswa yini. Wangihlalisa phansi wangitshela wathi ngifunde kuwe zonke izinto. Yingakho noma wena ungahambe emhlabeni angiboni khona indoda engavali isikhala sakho. Bafundiswa indoda uthando. Nje eyanazi ngeke ukuthi wena thela mbo abanje ngazi. Angikazi ukukhulumela labantu laba bathela ngazi. Vietnam. Wena nje indoda isendlula angayithanda. Uthanda ukufundiswa abantu. Yingakho uzoyishiya. Ngoba wena wazi kakhulu wasinto kumele ungasazi. Wena kufanele ufundiswe le ndoda uthando. Wazi le ndoda. Uthi noma ujile ekhishini uzwe le ndoda. Uthi noma uma uzwe le ndoda. Usho na uthi hawu kanti inkosi nkosi yeyamazi nkosi yami ungitholele mntana baba angifuni ukugabha namhlanje mntana baba namhlanje ngifuna ukuba umfundisi nje nami obizwe inkosi nami namhlanje ngifuna ukuba umfundisi enenhliziyo enhle namhlanje babushabalala ngicela uqolo mntana inkosi ngicela uqolo angazi ngawe mntana inkosi iVietnam. So ngikhuluma ngawe Caroline ukuthi ke kufanele wena ufundiswe kimuna wahawu right. Mafika lapho principal alright. Stabana sinothisha. Kodumile lephezulu. Akwenziwa kanjani? Bayamukela uthanda uyezwe yonke leyo. Uyifundelayi, uyinkekayi. Ngoba lento la uyinkekho yiyo lezobhidisa lento kani uyakha manje. Nathi bazalwane uthando sifunde uJesu. Thina besinathandi thina besinenzondo besinenhliziyo besibani sidukile sinjenezimvu ezingenabelusi salandwa ngomusa nawothando lenkosi. Ayisayithola siphakathi. Yabona manje masibheke emuva hhayi emuva sekude seseduze phambili. Manje insindiso sesi angisajiki. Ayamjiki mina mamumkhulu. Noma kubiza ukufa ngiyofela la. Sajiki mina ngijiki mina. Ngazathi no-anti bewezwa lento
angaphethi wasibonile lethi hamba nathi sabazalwane asikwazi thina ngokuba uNkulunkulu mayisilanda noSipho wayesazi ukuthi thina sinenzondo wasilanda sinenzondo asikwazi simlelizwe leli siphile nezinto ezingaqualify ukuthi zibe la zenzondo wathi uma sephethe into zethu fika thina siphethe sibambile thina ukuthi bamshabalala wanethu ukuthi hey bamshabalala ngelila ngaphume enkonzweni ngikhaya ngoba kwanthatha isikhathi ukufunda lento yokuthethelela uyabona bamshabalala bengisho ukuthi hayi ngithethelele kodwa mase ngihlina ngiwa uthi Joela uyabaza abantu phela ukuthi ngisindisiwe akusho ukuthi angenzi so yabona ngingamthola manje ngizomtshela ukuthi wena ngingumsi wakhulunywa bazalwane ngokuthethelela kwathiwa uma sithethelele senza kahle kuzitha zethu sizikhumba ngamalahla omlilo zithi bheda mamsithole thina senzeka hayi ashaya isifikiso wathi shesha uzwane nabalwa nawe wena wazi sukaphi lempi shesha uzwane nabo ngamanye amagama wena kumele iqedi sale nabo wena kumele usho ukuthi ngicela uqolo noma wazi kamhlophe senze kubhalwe amagama bovu ukuthi wena wazi ukuthi uzondelwane hayi ngicela uqolo konke isale naye umuntu ngoba ongathetheleli uye ongasenjeni kuya nomuntu ongamthetheleli nomuntu ongamthetheleli akazi lutho loyo wena ufele yakwami yabiba uyoshesha uguge angazi akwazi ukuba bakutshela bathi umuntu omiphansi uyoshesha uguge uyoshesha ube nobuso bukolomela ngokuhlala biphile ngathi uphuza imbiza yingoba sekukhona umuntu endlini kaNkulunkulu kuvumeleke ukungena wonke umuntu uvumeleke ukuthi ungene ngisho nowafemula sesi uzongena ngalomnyango athi ngifuna inkosi awukwazi wena ukusola thina tabana bagonele umuntu okhohlakele kangaka uwe ongadlulanga ngoba wena uzifundisa ukuthethelela wena ucabanga ukuthi ukuthethelela yingoba uthethelela umuntu owenza kahle kanti yebamshabalala okumoshile Jesu washe isiphambaneni baba bathethelela bakwazi ukwenzayo wayesevuza igazi phezu kwaloko wayeshayiwe iyashaya inkosi yami yangakhona ukuthatha isiphambano kuthiwa uJesu kuyiteshi ahamba wawakathathu bawushabalala nesiphambano kwazi kwaqhamuka le ndoda yamthwalisa isiphambano kuthiwa naye bayiphoqa ukuthi ithwalise uJesu isiphambano yasithwala le ndoda abafundi bakaJesu bengasekho kodwa le ndoda yaqhamuka yathwala isiphambano senkosi kusho ukuthi baqhamuka indoda yasiza inkosi lalela ngitshela asesiphambaneni uJesu wadingeka ukuthi abe sesiphambaneni enkulu usele into nje njengelakeni lapha aso ayise inkosi yethu why namsibeko bathatha ingubo yakhe kuthiwa ingubo kaJesu leyo igqokile uJesu ngendlela edura ngakhona ayikho engekho bengayithenga yingakho bathi asidabulala asitebulelana ngoba engekho bengayithenga inani lengubo kaJesu akekho bengayithenga
sigegede ngiyibonga ngoba yathi mayifika nensindiso iyangifundisa ukuthanda hayi khona mina thanda angifuna ukuthi bekuntshonalanga nempumalanga into bengekho ukuthi bengayazi ukuthi ihoho noma yini loyo wasifundisa ayithefula ayisifundisa yabona nje ngiyengathi kulezi insuku bavuka le vesi ngabuyela emuva kuhle akhumbula abantu uNkulunkulu abasebenzisa ekubakweleda yabonayo ayemkweleda kakhulu emkweleda yabona nakanye indodana yagogo la ngahlala khona kaMpila umuzi angahlala kuze kubizwe inkosi awukho umuzi engahlala kamnandi kuwo nje kaMpila ahlala kamnandi amnandi bengidla into abayidlayo kwenye indawo kakudinga ukuthi ngikusebenzele ukudla mama khona ukusindisiwe ugqoke izinto uthwala iduku ekhanda besijuluka before service wayethi la ekhaya awuvu ngakasebenzi mara masophe indawo yakhona yabo omunye umuzi ngahlala ngokusebenza kwami kodwa mangizoshada babushabalala wathi uNkulunkulu hamba ke manje uzohamba manje uzophumela kuloyo muzi usho uzophumela uNkulunkulu wanginikeza amandla ngahamba kamnandi ngavuka bomsithole ngizoshada iviki lokugcina ngoba thina sasitshela iviki lokugcina umkhwenyana kahambi kuye mfana nokuthi uyagadwa ngithi so ngavuka ngaklina ahambile basemsebenzini ngadlula ingubo yashada njalo mshakala ngithi attend inkonzo ntambama inkonzo ngaphela yashada njalo zezimpilo sizamphile siyami inkulu ngalala nayo sasa zafika ziyogeza nami yashada njalo mshakala yashada njalo yini indaba ngasizakala le ngokubamba ukuqolela kusifuna ngomlomo kunjena lento ngitshela yona yakhe phakathi ukuqolela mama kuyimoya emini ungacoli lento yavuka uyi1 futhi ngathi yafutheka so wathi njengeqoqo yabona lifutheka injalo kuhle uthatha ubeke uyi1 phaka besihogweni yabona uJesu umunene inkinga yokuqoleka uJesu ebuye uzokhalela isikhathi sakho shaka uzusho ukuthi yasiwe ngamanye ngadala ngashela into engiyaziyo kakhulu abadeni kaKristu njengoba ninde ngigqeka laba abanezono esinamaphondo uzomangala lesidaba usipice ezulwini lekhono liwuwe fice esihogweni wena uthe uyikho wangayezi intando yakho kubizile ukuzi isidaba sithethe siyofa sakhumbula ukuthi akhona indoda ekuthiwa uJesu savuma uJesu sakhetha uJesu safa wena phela samkhethela uJesu kuba wena uphila kuye busha kuye kwasho mama sibonile ngikhethelani hayi ansengithele ngalalela wesandile ngabuyela emva ngalandela inqandweni yathi inqandweni Nkosi yami ngavukela umuntu
ngoba ithe uyisela injabulo yensindiso yawo. Ungangilahli ebusweni kwakho Nkosi. Hayi ngathi ngidlalele ngezingakhumbula ukhaya lethu Masuku. Ukhaya lethu Masuku wahlala noTimothy, wahlala kabo Timothy, wazi wabe uyashada. Noma sebehambe wonke ngamadohamba. Wathi ukhaya lethu Masuku siza sinje Nkosi phambi kwakho. Sihlambuluke, siqholisise, senze sifane nebandla laqala labusiswa. Ngoba ibandla laqala wemshebo beliza linjalo phambi kwaNkulunkulu. Ukukhuluma nomsindo sibongile phanazi into ekhona ebandleni. Kanjalo sesikhoze ukuhlala endlini kazi kanjalo. Kodwa into mayigwema mama uSibeko bebebona esebehlala phansi belungisa. Ukulungisa abazalwana abakufungayo ngathi uzothi zokudula. Yabona ngikhathele usikhiphe kancane isibhamuthi. Yabona. Angithi manje ngikhuleka nodoctor. Ngihlangana nomunye ubaba osiphethe yazi ngibaba kaSoy isibhamu. Hawu. Loba lo bambamba ukuzo khathele wathi manje ngisafuna ukuthi sihlale sikhwaphe. Ngifuna waniphazama ukuthi asho ngathi yabona umhlanyane leli. Usasaphatha ngesandla ngendlela inkunzi ngenkulu kakhulu standard tone. Hayi ngiyafakaza uthwala. Yabona ngiyafakaza uthwala unyamanda. Ya. Nami ngisiziwe yami ngasidinga abazalwane ngesidingo. Sisa sinje phambi kwakho. Sihlambulule siqholisise. Senze Nkosi sifana nalelo bandla lakuqala. Haleluya makholwa. Mamungu ensukwini zakho zokudala. Njengoba seseduze nje ukuthi uhole. Ngathi siyalandela ntombi. Yabona? Siyalandela, siyangena lendlu. Yenza kahle phambi kwakho. Yenza kahle ensukwini zakho zokudala. Yenza izwi ngathi awuphilanga ekhaya. Yabo? Ungenzi ngathi awuphilile. Ukukhona gogo kwamahlanga vele. Yabona nje usaphila so. Sala mshabalala. Kuthiwa uPaul bayehamba nabafundi beshumayela bekuba nini. Esethiwa esethi uPaul no siyeke ngento indaba lamanje. So ikhuluma eJerusalem. EJerusalem agogo indawo enkulu kuthiwa bekuhlala isikhulu. Sokulungisa amaqala. Bekuyikhaya la. Babona ukuthi manje le ndaba idinga ukuthi iyokhulunywa kuphi eJerusalem. uPaul egqotshiwe ehamba noNkulunkulu. Isithunzi sikaPaul bephila abantu. Futhi uPaul bekaneva. Wathandaza enkosini yathi inkosi isuse lebe yathi phangeke isuse. Ngenxa yokukhulu kwezambulo ezibuwe. Angifuni ukuthi ngilisuse ngoba uzophakama. Kodwa sizwa ukuthi uPaul bekuba nomsindo. uPaul lolungise eJerusalem. Injalo le. Indaba yokukholwa bazalwane ifuna ukubhekana nayo. Amagwala lawo. Into elimazayo akufanelanga doctor ungabhekani nento. Ngoba lento ibalekelayo namhlanje yokushaya noma ngabe siphi isikhathi. Ngithena bamlalela noNhlanhla. Angithi bekithi mase ngiphuma abogogo. Eseningibiza
nansi intombazane eshiyibongo senkosi. Anti khona usesiwayithi uJesu uzalelwe esibayeni, kodwa amanye amakhosi azalelwe emkhondweni engesibhodlweni. uJesu yena wazalelwa emkhondweni weyinkomo. Amusho. Namhlanje ngiyamlalela lo mama lo. Soba umama uthwe. Hayi namhlanje ngimthole la ebonini yami. Eshumayela utshukumo ingakabi nje ngokusenje. Uthi umama umthweni utshukumo. Uhana wayibambezela. Ngokuhana mama uSithole wabalekela indlela kaNkulunkulu. Uthi umama umthweni uNkulunkulu wayeke uProfethi uEli wamnikeza igunya. uProfethi uEli wayengekathandaze kanzima, wayezokhuluma izwi phezu kwaHana. uHana wa-undermine uProfethi uEli. Uthi ngakho waphuza ukuthola umntwana isikhathi eside. Uthi ngiyacabanga uHana wathi hawu usho inkosi ngibambezela. Abe nomntwana una-21. Kodwa wathi umeqala azithoba ngokusho kwenkosi. Walalela icebo mayikhuluma. Ithi yodawa kuze kube nini wathi amdabini ukuthi umuntu wesifazane olisizi. Wathi hamba uJehova akwenzele lokho okufisayo. Vele umntwana wahlala. uNkulunkulu wemthini mfweni emkholweni. Yena msithole uyadingakala. Awukwazi ukuphila ngathi awudingi muntu wena. Ungayikhona. Isintshe nje sithi umuntu ngabantu. Uyamdinga ekukholweni. Njengoba ningaka nje nidingakala nonke nemibono yenu. Ukhanisile naye uPaul Paul wakhumbula ngaso uTimotheo. Wathi ngikhumbula ngisho inyembezi zakho emkholweni. Wathi njengoba uza shesha uze kimi ungiphathele ijazi lesikhumba nencwadi. Wathi njengoba ngikukhumbula nje unawe omunye naye ungishiyile, wathathwa yizwi lamanje. Izwi lamanje akusona into yamanje. Ungasezulwini bazalwane, asikavumi umoya wezwi lamanje usithathe. Sengithukindaba. Ngithe namhlanje nje ngumfundisi nje kaMshabalala. Angithi uyamizwa wena Dobo lamavuso. Usingicha liluka olungiko disayo luvela esulwini. Lelu hambo le ayivele esulwini. Ufunde u12 wathi Jeremiah 12 kuMateyu. Matthew 24 verse 12. Amen. Ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola Thando lwabanini. Ngenxa yokwanda kokubi iprofethi lesikolo. Ngokomkhulu. Kuthiwa uJesu ezokuya. Sibona nganama-sign then now. Isiprofethi ke mamkhize. Siyathanda sarwa samba sikhali siyakwenza. Kodwa okhuthazelayo Mana ke sisi kancane. So sithi ke isiprofethi wamshabalala. Ngenxa yokwanda kokubi kophola uthando kwabanini. Which is prophet. Ngezikhathi zokugcina kuyokwanda okubi kodwa esekuphola uthando. Ubani ozosinda sibongile enkulu okhuthazelayo. Wachana okhuthazelayo ongavuma uthando luphela. Ngoba yena uyazi ukuthi inkosi imenzeleni. Uma ngikhumbula engikwenzelwe inkosi angisose ngabuye lemuva. Ayakhumbula ukuthi hayi maye mina bengidawa maye singakade
ezonweni iyawuhlulwa yini namanje ukwenza isimanga ngoba manje sandile kumele yenze ngawo isibanga babone labo bobhuqoza nabo babone labo bathengele utshwala ukuthi wena wenze isimanga kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena oyakusindisa uye oyosindiswa sawusinda ekuphileni ngathi usathana afuna ukusivalela ejele lelo jele lokunezondo into engiunderstanda ngezondo bazalwane namaqhu yabo nokuhlungu lento iyabhibhidla nedoni inkinga uyibona yabona ukuthi uhlala phezu kwayo idla wena ayidla wena bazalwane umzalwane wenu seduze kwakhe kusingilosi uzoba nephutha wena kumele umqolele akusingilosi yabona phela kube sesiright akaba sikho la sila inkonzweni ngoba sifuna ukulungiswa yebo sithi inkosi senze silungisise sizele ukulungiswa la so asikwazi ukukhala endaweni yokulungiswa kumele sivume endaweni yokulungiswa mamuntu yabo ngoba manje ukuze siyodla umhlaba yabo kumele ukukhathaze wemama usithola into ukuthi wena wazi ukuthi ususe ngisho umuntu akwazi le ndaba le ihamba njalo usabafika fanele ube nomuntu uze nomuntu ube yimvezanayo ungabi enyuma waye ujove manje moyeni kodwa abantwana bazali kangaka kokuyasinika lento yakanhlapho lento uyazi ukuthi mina ngifika lapha e-Standard Hall ngisagqoka usize 28 baningi abafana insizwa lapha ezingazi ezinye zazi makhanathi ngazi hey bazalwane ngashintsha nje sengishadile nje ngingabi nabangani ngilanda abantu umahlabona ndoyibe esontweni lapho oyeza ngami amuhle ngiyadlala bengidlala mina seduze kwami ukudle ngenkampu kamnandi angamuhle nomunye manje bathi usayithoza wale mzumkhulu amuhla naye nkosinathi baningi ngabatsha nomunye wahlanye washumayela ngamutsha wena utshela ngoba lento magwinya wena ugwinya bani ugwinya abantu sesakule station ukuyela ijele ovalele kulo phela wena uzazi ukuthi uyaphi lokuba uzile enkozweni uzile ngoba kuyazi yabona uma useze ngoba kuziwa ungakafiki lento ya David athi ngajabula bethi inkinga ziyedlula Job izinyawo zami zimile emasangweni lapho Jerusalem ngathi kumele ujabule phela uzame ngicila akusika ndoda la simizwe ndoda yebo phela akusika ndoda lazotshela kwami la thina phela sakhula kushiwo njalo jabula nini nama 2000 kabani masitshela ujuma ngadagwa awuzizwa phuma engephuma wena ungalandela mawuza ukuthi uyaqosha esiyaqosheka uzokulanda ngenduku futhi uzayitshela ukuthi ubani uzokosha nenkazi sadelela
mina lo alandela induku makusithola amasethetha athulele uthi yakhuluma ngithi wangiphendula thola induku kuphendula uyazibuza ube namhlanje mina ngimphendula noma ngabe kanjani cabanga manje ngeke sengishaya mara kuphendula isho nje kathi nayo ntombi kahlatshwayo cha lo ngathi ntombi kahlatshwayo ngekukhonakala yazi cha ntombi kahlatshwayo ngacha ngeke mawa asentombi kahlatshwayo ya uye wesho nje abathi mina ntombi kahlatshwayo ushaya induku zakhe yebo bazalwane hayi washo Thabi bathi abazalwane banamuhla emabandleni wathi abasafuni ukuvivinywa abafuni ukusingelwa ngenxa yevangeli wathi thina noma sihlushwa noma sidelelwa le vangeli into yethu bonke sisondeza yabona ethina inhlupho usenza simkhonze kakhulu yabona nje mangabe yadlala nje bathi awayesibone semlomo gasukile thina asifunde bona manje into okaJohane wokuqala chapter 4 verse 7 bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu bathandekayo masenjani asithanda uthando luvela kuBani uNkulunkulu yebo nabo bonke abathandayo bazelwe uNkulunkulu nabo bonke abathandayo labo bazelwe hayi asibamunkulu uyazi ngoba bona abantwana abadala sethi mntana mama aphe mntana mama uyadelela sisi kodwa ngenxa ukuthi mntana mama uwawa umntana mama makudelelile endlini thina siyasibheka abantwana masebethi kuyashaywa mntana mama namanje engizalwa nazo angeke kulo mntana mama angeke yabo mntana mama angeke akasi uzosithiwa kusami mntana mama phela naye mntana mama naye yazi bekumama uzosiza umntana mamakho awucabange wena umntana enkosi waphela inkosi inkulu uzelwe naye Jesu wamfela naye uphumelele sekuthiwa bonke abazelwe uye kumele bathande abazelwe wena uzelwe no abantwana babange amanzi bongeza abangithishi nomoya kaqedi thathane kuma esikolweni sibhekele ngithi mthike wena ngiyakuthola ukuthi udabane phambi le ngowabalile nodukela ngithi uzombona umntana ukuthi engafuni umntana mama akabasali ya before ngithi polisa kuqala ngithi polisi uzobona ngizokulwela angeke uyajoyina kanti bazalwane ungakanani uma ngabe lokhu mamusibeka ngokwenza umntana mama ungakanani nosimkhonza ngoba nosimkhonzayo mkhulu ntokozo kumele sibesabe khulu nosimkhonza unalosezulu ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ongathandiyo yebo into yakho yini awumazi noma sihambe endleleni kaNkulunkulu uthembekile awumazi ngoba nanto oyishilo ngaye kaNkulunkulu ngathi wathi uhambe endleleni kaNkulunkulu ethembekile ubuyele yamazi benikeleze lento ayenza yabona into yakho inkulu izisi maphela ngingaka
ngokuba noNkulunkulu nomazi yena selufutha so umazi uhlula yini ukufutha uhlula yini ukuthi ubekezele la enkosini la ubekezele usho ukuthi yobe yesela Jesu Uzelo kirani nomushayisi awushayi lezi abahlobo bakho le uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni labonakaliswa uNkulunkulu qala awaveza uthando lakhe sazohlala kanjani nomshabalala singathandi yazi into zabantu besilungisa awuthandi ngoba nami unonhlahla mozole inkinga uzomtshela wena kuhlatase hayi uzothi mangilala ngikubele uyabona phela uthi ungakuthi ngithinta wena engatshela bani nazo uRose uthathe wamtsalele ukuphasile uRose ngiyavuma ephethe kumphethe wabazalana abantwana benkosi khona ukubaphathayo ayikhona wabuzakini khona ubaphathayo abantwana benkosi usho ukuthi hayi inkosi namhlanje umntana khona ngemphethe wena phendula ngomoya wani okholwa yawuze bamgula ukuthi yo ngisho ngiyintombazane akekho akuphendula kanje ese uzwa nje ukuthi ya uzwe esikuthula kancane uzukuthula nokwenama inhliziyo awusethi lalela ngikutshela ngiyanqumana namhlanje yabo nje mina noRose tshona la ngeMpumalanga ukuphi nikuphi njengamanje endaweni eyiwa ilindele lo uNkulunkulu anihambele lo sazohlala sisi wena sazohlala yabona nje noRose mbambelele yebazalwane awumbambeli le ozele mbonisa uthando makhe ngothando bakhona abangazeli ungababambile manje wena abangazeli abaphosi bakho namhlanje uhambe nabo ambekela amathini lapha nje noma u7 afithi indawo zimwele ubeka ngamathini akanankinga kakwata